Nasekuseni sisazomemezela indaba ezinhle zombuso kaKristu Jesu. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Ngicela ke sikhuleke. Izwi lakho leli nkulunkulu elingamandla eliphilayo. Silethembile njengoba nawe ulethembile. NgoJesu inkosi. Amen. Angifuni mntakababa ulenze iphutha nakanye. Angifuni futhi ufile ujudged kunoma ngabe iziphi izinkulumo ezikhuluma umoya oyingcwele. But if you feel the judgment, that's no ukuthi ngaphezulu kwe-judgment kunothando uKristu akakuthanda ngalo. Ngifuna lokho ukugcina njalo emqondweni yakho uma ulalele noma ngabe yiphi intshumayelo ukuthi as much as you will feel the judgment, but that is not judgment, it's because of the love that Christ has for you. Ake siphuthume sencwadini yamakhosi okuqala ichapter yesibili iverse lika 36. Sizofunda nje bese ngisho ukuthi sizoma kuphi. Ifundeka kanje. Inkosi yathuma yambiza uShimeya yathi kuye, zakhele indlu eJerusalema uhlale khona ungaphumi lapho ukuya ndawo. Ngokuba mhla uphuma uwela umfudlana iKidroni yazisisa ukuthi uyakufa nokufa. Igazi lakho liyakuba sekhanda lakho. Wayesethi uShimeya enkosini, lelo zwi lilungile, inceku yakho inkosi. uShimeya wahlala eJerusalema izinsuku eziningi. Ngifuna sibuke lamazwi ekseni egameni likaJesu. uShimeya wenza isithembiso nenkosi uSolomoni. uShimeya ile ndoda eyayikade ithuke inkosi uDavide. Kwafanele bayibulala wathi uDavide cha ayingabulawa ngoba kuko lokho kuthukwa uDavide wezwa uNkulunkulu ekhuluma naye. So uthi ayingabulawa. Before uDavide afe ushiya umyalezo kuSolomoni indodana yakhe ukuthi ungambulali uShimeya. So Solomon uthatha isinqumo ukuthi uShimeya kakhe ngaphakathi. Uyakha ke uShimeya ngaphakathi eJerusalema kodwa umnikeza lo myalo ukuthi angaphumi ngaphandle kweJerusalema. Uyasithatha isinqumo njengomuntu owonile oxolelwayo uyavuma uthi impela ngizokwenza njalo. Shuthi ipromise akayenzile. Ngamanye amazwi ipromise akayenzayo uyenza ngaphansi komusa akawunikezwayo ngaleso sikhathi. Unikeza umusa ngoba bonile. Ushuthi ngamanye amazwi uyaphenduka ubuyele enkosini unikeza umusa, inkosi imnikeza umusa. Lalela ke mntakababa, enikeza umusa uyahlala kulomusa. Lithi wahlala eJerusalema izinsuku eziningi. Mawufunda imibhalo liyakuveza ukuthi wahlala iminyaka emithathu engamuva. Ake siqhubeke sifunde, sizoxhuma siyofunda uverse 40. Wayesesuka uShimeya wabophela imbongolo yakhe waya eGathi kuAkhishi ukuba afune izinceku zakhe. Wahamba uShimeya wazibuyisa izinceku zakhe eGathi. Kwathi okwabikelwa uSolomoni ukuthi uShimeya wayesesukile eJerusalema ukuya eGathi nokuthi ubuyile. Inkosi yayisithuma yambiza uShimeya yathi kuye, angithi ngikufungisile uJehova ngaqinisa kuwe ukuthi mhla uphuma uya nomaphi yazisisa ukuthi uyakufa nokufa na. Wathi kimi izwi engilizwileyo lihle. Pho awugcinanga ngani isifungo sikaJehova nomyalo engakuyala ngawo na? uShimeya after 3 years akawuhlalile. Uhlala nezingceku ngoba unezingceku zakhe. Sekubonakala izingceku sezibahambile, seziwelile zawela umfula iKiridoni zawela. Uma uShimeya etshela ukuthi izingceku zihambile njengomuntu noma ngabe muphi, laba bantu bazi imfihlo zakho, laba bantu uphile nabo, uyafisa ukwazi ukuthi kwenzakaleni. Wathatha isinqumo naye njengomuntu, wahamba wayoyifuna ingceku zakhe.
waya ku-Akhish, wafike wakhuluma no-Akhish, wafuna iy'ngceku zakhe, nangempela wawukhona futhi ukubuya nazo, kodwa wakhohlwa yile nto ukuthi kunesithembiso asenzile. Ngifuna ukuthi ekuseni isithembiso akade senzile besisemseni wenkosi, inkosi imimenzela umusa. Iyamtshela yathi wasephula uzofa nokufa, wasikhohlwa isithembiso asenzile, wasaphula. Ekwaphuleni kwakhe isithembiso walahlekelwa umusa, wabuyisela kuyisiqalekiso. Unjalo kumuntu wafa uShimeya, wafela emanyaleni, wafa walahlwa, ngoba uSathane entshontshe impilo yakhe ngokwaphula isithembiso. Ziningi iy'ngceko empilweni yakho njengoba ukholwa. Ziningi iy'ngceko empilweni yakho ezizophuma ufuna ukuyilandela. Kuningi ophumayo ufuna ukukulandela. Umusa owenzelwe wona uJesu wanele ukuthi uhlale eJerusalema. Kodwa kuyenzeka emva ka 3 years bese uyakhohlwa ukuthi kunomusa uJesu akade enginikeze wona, bese uyaphuma ngokunganaki nangokulibala. Ngifuna ukuthi mntakababa isikhathi esibhekene naso siyisikhathi esinzima, nesikhathi esibiza umuntu ukuthi akahlale eJerusalema angaphumi, ngoba waphuma eJerusalema uzolahlekelwa ukuphila kwakho, uzolahlekelwa umusa owunikezwe inkosi ethe hlala eJerusalema ungaphumi kulona. Uma kwenzeka empilweni yakho kuney'ngceko, iy'ngceko kungenzeka kube yilezi izinto oyithandayo kodwa oyibona ethi ziyakuqhelisa kuNkulunkulu. Uma kwenzeka kuney'ngceko empilweni yakho mntakababa, ngifuna uyikhulekele namhlanje, ngoba isikhathi okuso siyisikhathi esincane nesiyingcuphe ngendlela yokuthi uma kwenzeka uwe waphuma washiya iJerusalema, wawela umfula iKidroni, kuzokwenzeka ukuthi uma ufika kuKhishi ubuye nazo iy'ngceko zakho kodwa uthola umusa uphelile. Nanku umusa kaJesu uyafika usekho. uJesu kangifuna sithi masikhumbula incwadi kaJohn chapter 3 uverse 16 no 17, uJesu weza to restore the life le yalahleka, lo musa walahleka. uJesu uze ukubuyisela isithembiso ukuthi siphinde futhi sisebenze. Unfortunately impilo kaShimeya iyaphela lapho ngoba waphula isithembiso. Kodwa kungenzeka mntakababa ukuthi usungaphandle kwaso, kungenzeka ukuthi awusekho entandweni, ususukile la uNkulunkulu akade kubeke khona. Kodwa namhlanje usafumene inhlanhla wena, ngoba kunoJesu okhona ukuzogcwalisa, kunoJesu okhona ukuzobuyisela, kunoJesu okhona ukuzorectifya le mistake noma leli phutha osulenzile, aphinda kubuyisele emseni kaNkulunkulu. Shimeya kwakuyena wayethuka inkosi, kwakufanele afe, wayengekho umuntu othuka inkosi aphile, kodwa inkosi yamenzela umusa, yaze yashiya umlayezo kwindodana yayo ukuthi angabulawa uShimeya. Indodana yenza umusa based what his father has said. So mntakababa, kuningi uNkulunkulu akwenzele kona. Ngifuna ungakhohlwa, ngifuna ukukhumbule njalo ukuthi kukhona umusa esenzelwe wona, and lo musa uvela ngoJesu Kristu. Bengingaba yiphutha sesenzele umusa ongaka bese sidlala ngawo, bese siyawulibala. Angazathi omunye nomunye wethu ubengasikhumbula lesi sikhathi ukuthi isikhathi esinzima la uSathane efuna ukuntshontsha khona umphefumulo wakho, la uSathane efuna ukuphazamisa khona icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho, ukuze usale endleleni ungabe usambona uNkulunkulu, ngoba inhloso enkulu ukuthi athathe umphefumulo wakho ungamboni uNkulunkulu, ufele ngaphandle kaNkulunkulu, lapha kusekho ukuvuswa okuyingona phakade. Ngicela sikhuleke ekuseni baba, ibandla lakho leli ngiyathobeka kuwe, izwi lakho leli likhuluma ngalo. Qhubeke uNkulunkulu wethu sakhe yakhe yami impilo, wakhe impilo yaloya neyaloya,
Sikunikeza udumo ngoJesu, amen.